Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Gogo, suvukile? Ubaba yini? Gogo, Gogo, kwenzekani? bathi ugogo ngithathe izinto zokukhanda ukudla kwasekuseni. Ezomphako wakho? Yebo, Wasesikoleni? yebo, Wase uzithathela kuleli fridge leli? yebo. Umuphi lo gogo shonjalo? Ugogo wasezantsi. Umacele? Yebo, Ugogo wakho? yebo. Hayibo. Wathi awunankinga uyazi. Oh, wathi ngiyazi akunayinkinga. Yebo. Oh. Awulethela lo bhaka. Asambe sekuyena ugogo. Ake sambe sekuyena ugogo. Wethi gogo sithatha ushizi, uwona oshodayo. Lethela. Buyisela uvale ifridge. Amaqanda wona wafuna. Cha. Asambe segogo. Yini kwenzenjani angena nechapha masibisi? Hayi, thupa mama ngasingene kuvuliwe. Hayibo. Amona phela niphoseka nje ningasangqonqozi nongqonqozi. Sawubona. Yebo. Sidade uzobuza nane itiya usenzele nathi. Kwenzenjani masibisi wangena ngosho? Usolani wathi kwenze njani? Ikuphi inkinga? Phela ugomora ukuthi uvamise ukufika yedwa manje bese efika nawe Inzuka sifane phela ufike nami ke namhlanje. Kunenkinga? wamphathela lapho isikhwama. Hawu, kunani manje ngiphathe isikhwama athi awuyini uncinzwa yini? Akufanele nto ayayilodujela ayiphathele. Bamnomgomo ukuthi ufuna siphathele isikhwama sakhe. Akufanele mema nogogo wakhe amphathele isikhwama kunenkinga. Phela sogogo abangafani sisi. Sigoga ngendlela engafani einganeni. Yeah. Asilungiselena ke before kushona ilanga. Umntwana afanele aphuthume esikoleni. Isosi le yami. Peanut butter le. Yami. Hayibo, zifuna lezo zinto lapho. Nawu no cheese ngaphezulu. Noyimatha. Yebo. Izini lezo zenzayo. Ngenzeni mina? Ukhohlakaliswa yini into oyifundisa ingane? Into uzosipha sisi. Nginipha ini? Sinawo. Yabona ntwana ngisikhipha lesikhwameni. Ngibhaqa ugomora ekseni evula ifridge efaka lezi zinto esikhwameni. Mangimbuza umntwana ukuthi wenzani. Futhi ukhuleke nje umbona namanje ukuthi uzikhulekele. Mhlawumbe phela masibisi ugomora ube clean fridge yabona phela umuntu ume clean fridge uyayikhipha impahla akhiphe ngaphandle bese isula. Imali dadewethu. La ekhanje vele ifridge eclean oyena. Nevele sengamfundisa ngamfa uyaklina nje ngoke nezitofu ngisho nale fridge waliklini ngoba phela masibisi ibantu ayisemaphupho Wemapho wamfundisela kusakakline lakho ke ayelami. Hayibo. Ithi ingane njengoba ithatha lezi zinto iyathunywa wena ukuthi njalo ekseni. Yazi mathangi lokho ngisho ngithi hayi ngeke. Le nezinto kancane engazibona efridgeini. Ngithi hayi mhlambe ke sidlile ke nganganayo. Mhlambe sidlile sanganaki. Kodwa ngiyabuka ukuthi hayi ngeke akwazi ukuthi nje hawu ipeanut butter nje ngokusheshsha isiphelile irami isiphelile. Mhlawumbe izinto ziyalahleka bo endlini. Cha azilahleki izinto zithatha ogogo uyasho nje angathi ngiyakutshela ukuthi uyasho ukuthi wena wathi abozithatha izinto ukuthi azokwenza ngazo umphako. Shothi ubedideka mina ngathi izinto akoyithatha amasibisi etolo ziningi vele lezi zinto lapho kakho wena awupheli. Oh mase ziningi kwami kusho ukuthi isemtapweni ufuna utape wena. Usungakhalele Umele ingane uthi ayikutapele. ukhalele ushizo mbili masibisi. Ngawuthengela ukudla ngithi bekulungile siudla nogomora sobabili. Hayi ukuthi kuthiwa akaduzulele wena lokho ezotapela wena. Lalela sisi umuntu ongabe ufakela omunye icala la yimini. Lokuthini?
lokuthi awufuni ukudla ingane yakho ngoba yakho phela lengane. Angifuni umondla kusho ukuthi ngifuna umondla. Fanele ngise enkantolo lesondlo. Akadli awudli igomora lakho phezulu. Ngiyadla gogo. Amen. Nasesikoleni phela fanele ifindile. Yabona fanele imali yesondlo yona imali yesondlo. Yini oyisephelele ngano yondlayo ungazongenza isilimo. Cha wena wayithatha. Ufana nomntana ke lenyoni ethi ungayithi. Ungakulinge nje ucabanga ukuthi uzongenza kanjani. Nawe yakho lengane. Ingakho lengane oyiphusha ukuthi ayihambe nami ngenkani ngoba ucabanga ukuthi ikhona ikonto ozoyithola. Sesiyikhulisa sobabili yakho yakho. Hayi ke sisi. Ucabanga ungishaya nengane ngikhulisa ingane ngayodwana. Kade zalo bani ngani? Ngibo umzali ukhulisa ingane ngayodwana. Siphetho. Ngizoyithatha ungaphindi uyinuke. Nca phela angisho ukuthi nami ngithi ngithathe kodwa ebese ephinde ibuye. Ngeke usamthola. Ngoba mengakhuluma ngama social worker ngeke uphinde umthole. Mebuya la ekhaya kunani kanti? Phela uzofika phela. Uzobe ngaseyena wakho, uzobe sewowami. Zotshela ama social ukuthi wena uyamhlukumeza, umfundisa imkhuba yokonakala umntwana omncane ongaka. Uhlukunyezwani ube manje ethatha. Sibanga peanut butter masibisi. Eyabani? Ulwa kanganje uyotshela ama social. Eyabani peanut butter? Nalo ama social abheminsango phela nje Eyabani? manje uzohlala phansi yakhuluma indaba peanut butter. Eyabani? Awufani ukuthi yakha ngithi kubuka. Irama yona, isinkwa sona. Kokubo lapha. Nomhobholo nokudla nje. Yini nini iphathile la? Wena masike uphindulunge Afrike. Ngeke uphindulunge. Manje into engicika nje kakhulu ukuthi ufake ingane kule mkhuba yakho. Manje izona izinto eniziphethe lezi. Izinto zingathi bese esitolweni. Masibisolo awu. Ngangijwayele. Yazi lento imnandi kanjani ngithanda ukuthi ithenge. Ngifuna ukuyolisa ngayo, ngifuna ukuyolisa. Wayolisa uboyithenga uyolisa. Angithi manje ngilonto Cheese wengane lona. Masibisi, sizophucana no cheese. Owengane vela kono wakho. Kodwa lethi lo ntuntu. Uyabona uma uzothatha impilo, uyifake nobhuthi ebese ufaka wena. Awu masibisi. Ngobona phela leso sakwazi. Uyazenza ukuthi wena. Hey! Khohlakele wena. Khohlakele wena. Hawu. Komuntu oze ejike nokuthi cha mase sinomhobho lezo. Uhamba usinda. Ya wena. Kodwa yini manje? Nani gogo? Bekufanele uqalaze phela wena. Uqala uqalaze ubone ukuthi uhamba kanjani, usheke ikhozi. Awuzange uzungitshele gogo ukuthi ngiqalaze. Uyabona kanjani manje? Ngathi obala, ngangithini mangithi? Ukubala lokho kwenzini? Usoluzileke manje. Senze njani ke njengamanje? Ngoba ungifake enkingeni. Hayi ngema social working. Uyonzani? Nohlala khona. Ucathi kumnandi lapha. Uyobuya ungaka. Uyobuza acile. Awu gogo sengancomane ngizatha. Hlala nawe wena gogo wena lokhu iphandla. Hayi gogo hayi. Uyangijikela? Uyangijikela Ngomoro? Akujikeli gogo. Manje ucabangani pho? Uzama ukuthini? Ngema social working gogo. Ngeke ngibe nalutho phela gogo mengaphika nawe. Ngobani? Ngomoro yonke into nawo njengamanje ingenxa yami. Kwawona nje nochisa angithi yabo njengamanje. Unochizo ozophatha esikoleni. Ubani odale lokho? Ubani wathi bala? Uyabona? Akufani khona. Kanti ama social worker nawo ukuchiza. Akwahle nasolithola elinye icebo. Siyabonga kulabo abasubscribe-ile laba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-anike ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina niboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, ni like and comment lapha. Hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.